Awu Peps uvukile. Wasuzamla kangaka pho manje. Uvuka manje. Wasuzamla kangaka pho manje. Yini eplastic? Amathini mina ngibuya ngivothe amathini bengibona ukuthi yabo. Ekuprice. Yeah. Indlela zokuplanta in life ngaphandle kokuhlukumeza abantu. Yeah. Oh, phinde uzame ngamathini. Nale plastic amathini. Oh yeah. Ngiyakuzwa. Konje akhumbula ukuthi fanele soje KFC. Manje soyidla ngoba ayikhathi. Yeah. Inkinga manje uphethe amathini uzowabeka. Because ngayi reportele manager lapha eKFC uthi cha ngizofika no Peps oduma. Yeah. But mawuthi kugcwele kakhulu sizobamba nje ulayini size sifike phambili ethilini. Bazobekezela nje ukuthi masicela ukubeka ngaphakathi amathini wethu noma siwabeka lapha ya ngozabe safety ne. Yeah. Iyas ngikhohliwe ukuthi ubhuti ubani lo khona ubhuti ofakile mfethu la ufake u100 manje kuseni ne. Bese kuzoba khona omunye futhi naye ufaka u20 manje kuseni. Uzoba khona usisi othe uhlala eRes. Uthe uyajabula kakhulu ukuthi wena ngamaRes. Hey jabula kakhulu ngoba babuyile abangani bami eMaRes. Yeah. Ngithi ukukhuluma ngamaRes. AmaRes angibhoka amaRes. Akubhoka. Hayi mayabona. Ngithi bangani bami eMaRes. Hayi uNkulunkulu uzohlezi ngani. Yeah. Bangipha ishingubo zokugqoka bangiphosela imali ebusuku. Ngibavusa ishobelele ebusuku. Bayasho bathi ufika ngempempe beza sokukhala impempe. Hayi eMaRes. Hayi ngithi bangani bami eMaRes uNkulunkulu ebenganike niphumelele nje Nkosi yami nginibone one day sengiqala imoto zini. Yeah. Phumelele ngoba niyafunda kodwa niya understand the situation. Nivele ngifunda kodwa niyakwazi ukuthi support. Yeah. Hayi awakubulala ngamakhazi ebusuku. Abajabula abantu. Ingubo bayitshotshile. Bayitshotshile ingubo. Bajabula sizele imali ukuthi ngikhokhe shares. Bajabula abantu ukuthi uPeps odumo ugundile ekhanda. Kodwa nje usisi lo mfethu ofaka u20 uthe wena uyabadansela uthenga imfihle ucela kuba anonymous. Kodwa nje shuthi uyajabula kakhulu wathi ngikunikeza u20 wenze noma ngabe yini. Kodwa ke into engifuna siyenze le mali esithola kubantu kufanele siplane sisebenzise ngendlela enomqondo. Khona into okuthiwa impucuzeko Maskandi Festival ukuze kuthiwa khona impucuzeko Maskandi Festival. Ngifisa ukuthi uthole ibhlukwe uthole iphinifa uthole iduku ugqoke nje kahle ugcobe lento yakho egcobayo sihambe sothenga amathikithi empucuzeko Maskandi Festival sihambe silapha emcimbini kaMaskandi uyojabulisa abantu lapha ne. Yeah nanso into engiyifisayo. So kuzofanele sithole iduku kodwa noma ubani oneduku nephinifa angasipha ngizoyithatha le nto ngabe ngoyibeka endlini sizegqoka mhla siya kwimpucuzeko Maskandi Festival. Showcase lapha afuna abantu bakusupport ngeke ungabuyi namali. Yeah nayo into engiyifunayo mhlawumbe ngelinye ilanga bengifisa abantu batheke Ukhozi FM la ne. Batheke Ukhozi FM abantu. Sike sithola interview Peps oduma athola interview. Akukwazi ukuthi uPeps oduma ethandwa abantu kangaka angayi eNingizimu Afrika. Hayi. Akukwazi mfethu. Kanjani? Akukwazi mfethu. Hayi kubaphathi bokhozi siyaguqa ngedolo siyakhuleka. Siyacela nje kubaphathi bokhozi nakubasakaze. Siyacela kubaphathi bokhozi nabasakazi nabantu nje ababukela le video bathega Ukhozi. Umuntu nomuntu nje uzokhomenta la ngathega Ukhozi, thega Ukhozi ukuthi sicela i-interview. Siyacela. Ngizoza bhuti ngisasebhizi ne. Siyacela i-interview. uPeps oduma hamba yokhuluma nabantu. Yeah. Mufuna lethe sisazoyiplana Peps ne? Yeah, into engiyifunayo ngoba uyaphanta mfethu. Hamba uyodansa ujabulisa abantu bakunikeza imali bakunikeza yona. And bangitshela abanye ukuthi selokhu uvela la kwi-Zithe production la bakubona khona bayaphosa.
bayaphosa. So ngesikhathi bephosa ngale kuwena mhlawumbe leyo mali uyayisho bese kuthi le engena ngala kumina ufuna siplane ke manje ukuthi senzani because phela fanele kube khona ushintsho olukhona yabo kungabe ukuthi njalo uBepsodom unemali yokudla igwinya ungabikho ushintsho lenzakalayo yabo lonto leyo ufuna siplane njengamanje ukhona 100 rand ongenile u20 rand ufaka ubhuti sengiyabakhohle amagama apho kuzoba 20 rand ufaka usisi wathi uhlala la eRest uyabajabulisa so leyo mali leyo soplana ngayo khumbula ukuthi kuno 40 rand ufuna uyodla ngayo iKFC lo 40 rand njengamanje sohamba sothenga iKFC udle kusasa ekseni ulambile ngithi yeah sohamba soyithenga manje Uzothi ngibe clean ufuna ingubo uyaqhamuka akuphathelanga ingubo wathi ngimeka la wathi ngimeka la ngicela ume lapha ne ngicela ume lapha ya akakuphathelanga ingubo lo kodwa usenza kuphosela ini imali nini njalo mawufika ngingafika shaya impepho yami meze yangiphosela yeah ingubo engishoda ngizokuphosela ingubo awusho nje iduku olifuna uBepsodom neduku akuphosele neduku even so nama-Crocs awu size 8 ingubo size 8 mana buka uBepsodom khona umjida uzothi umjida kodwa yabo usisibhuti uzosho njalo angixolela khona ngongibhalelile uthe unazi impahla zabafana wayegqoka shutha sewumfana oqondile kwambamba isikhathi washintsha ke sewusisibhuti yabo sewuzokuphathela lezo impahla lezo ngazoyiphatha nini kodwa lo sifuna ama-Crocs size 8 yeah uzenzani ngiyakwazi ukuhamba ngalo hayi ukuhamba ekhotha umasi kakhulu uzowake hayi ngihlula nini amantombazane abaningazi bayo manje inhloso yakho nge-Crocs kobe kuyini uyazi nje ukuzama is the way to survive hayi phosela usho nosize uthi ufuna usize 8 awufuna ukuluka inwele sewisile awufuna ukuluka njengaye hayi inyele sesikhiphi uzoluka yaphela abuzoluka mayekhula ke manje yazini mayekhula lezi inwele lezi sofuna uyiphathe kahle ke manje yabo ufuna uyiphathe kahle ukuze uzoluka yadlala mina ngeke ngcono ufake iduku kuphela mina yazi ufuna utholeni ufuna athola iphinifa athola iduku alifake ekhanda agcobe lento akayigcobayo ngifuna sihambe awu le moto bangumsindo ngifuna sihambe kuyimpucuzeko uMaskandi Festival yeah uzobuya nemali ngifuna sekuyimpucuzeko uMaskandi Festival uzobuya nemali uBepsodom lapha uthi akayazi kodwa yabo uzobe eqala ukuyibona so ngifuna ahambe lapha eclean andikobe kugcwele yeah kuzobe kugcwele ngifuna ube clean because abantu bayabuza ukuthi hayibo uBepsodom akanuki inhlobo impahla lesuke engcolo sonto ulala phansi nalento akayigcobayo yena akanuki inhlobo so ufuna sithole nje impahla eziclean kuphela uthatha ngiyawuthenga kephi lona kuma awukulimazi nje umcaka umugcobo izolade uphethe isikhaftini esiclean kanjani usithathile akuxoshile wasilahla futhi ngizoxosha esinye yazi uthi thina uBepsodom uthi osinawana bamkhuthuza bayamazi ukuthi abantu bayamthanda uyaphanda imali uyayithola bayazi ukuthi mabaya kuyena showcase ngimbone sometimes ngiyama lapho kuleli window ngala ngimbuke lapha basuke bemgadile yeah bayazi ukuthi unemali uBepsodom manje uthi khona ishelter la kuyona kukhokha u30 rand njalo ngosuku kahle le plan ukuthi ufuna ukutholakala umjondolo ufuna itholakala ulala ngoba isikhathi kahle ngoba kuthiwa ebusuku wena ushaya impempe lala ngo1 ngo2 ha shothi ngeke ulunga ukuhlala emjondolo awungalunga yeah umjondolo nawe uyasiza ngoba ngikwazi ukubuka ngedle ngibe kahle azini mfethu masibambisene nabantu base South Africa kuzofanele lento mayihamba ishintsha kube ukuthi makushaya isikhathi sokuthi nje na ama taxi sabuyela ko Mayville uyagibela uyolala uvuka ekseni uzophanda ngendlela ehlelekile ufuna abantu bekubhuke manje ne yeah soqhamuka sigezele kwamanje azini siyaphi indaba zithi siyodla iKFC cabanga phela khona ubhuti akamfakele u100 rand ngelikhohle igama lami mfethu engelikhohlwa manje yazi umfayelo u100 rand nobhuti ose Cape Town kwaba khona usiso othi yezwide ngicela ungifihle mhlawumbe wena ngiyasazi uthe ngicela kuba anonymous adlala ushile isibongo sakhe uthe ucela ubo anonymous wafaka u20 rand wathi uBepsodom adle noma yini athanda ukidla manje wena Pepsi afisa ukuthi udle ngale mali
ofisa ukuyenza? Hayi ngizodla phela ngilambile bese. Yeah. Hayi Ngoba ngiyabona. okunye angifundi. Ngiyabona ngiqhamuka uPepsi ngekho emudini kanje ngiqala nokumbona nje uPepsi nje ngijwayele umbona ehlele egcoba into emhlophe. Wena Pepsi udume yini oyifunayo empilweni yakho uthi yazi mangathola lokhu kuzoba showcase? Ngoba ngitshelile ekuqaleni engizasho. Mina ngifuna ukwazi ngazi. Ufuna ukwazi uMazwide mfethu? Oh hayi no yazini. Angisho lokho kade sikhuluma ngakho. Sengisho ukuthi yabo ngithi umdanso wena. Uyadansa ujabulisa abantu. Uyibona ukuliphi izinga? Iliphi izinga ofisa ukuba kulona ngokudansa kwakho? Ufuna yaphambili. Yeah, ufuna ukuya phambili. Abantu abakubhuka abantu. Futhi ngithi abantu abathe Ukhozi FM bafethu umuntu okhomentayo la athe Ukhozi sicela i-interview. Uzofika ugezile nje kamnandi, ugqokile impahla eziclean. Egezephi? Uzogeza nalo ulwandle. Ulwandle. Amashawa khona. Yakhona lamashawa ke. Amashawa yena uzongibambela nje la. Le tiphazayo. Ngiyengilombe. Yeah. Mshubo lo. No yazini. Asambeni sothengela uPepsi oduma Mazwide iKFC. Yathi le KFC ke ka okay ngizonilandela. Le KFC le yathenga usisi uMamzimba intokazi yomXhosa. Yeah, washo njalo wathi intokazi yomXhosa. Sihamba ke manje sothengela uPepsi oduma iKFC. Plastic wakho uzobeka pha. Kodwa sambeni ngesihlale khona. Ngesihlale songena sisheshe siphume. Songena sisheshe siphume. Ayo Pepsi oduma yabonakala ukuthi ukhayekile ngempela. Sasekuseni. Nangu seswami uMazwide somthengela manje ngemali yakhe eyafakwa uMamzimba. Wathi ucela adle KFC. Phakathi KFC usinawana namhlanje. Phakathi KFC. Yeah. Azo. Nawufanana. Yapi. Ngicela ubambe imali yakho bese uyithengela wena. Alright. Yeah. Phakathi. Simgadila sifuna onawana abanye bemphuca ngithi. Yeah, sifuna bemphuca. Soshile ukuthi uthengani? Yeah, it's good price back. Yasibona nani? This one. Awusinawana ngempela buke isiqoko kanjani? Ngala kude kanje. Angazi malini. Umkhethelo yikho ukho right. Yeah, alright. Hayi buke isiqoko sibekanyana sinawana. Adala nengane. So idlela apha le KFC. Noma ke. Noma ke. Yeah. Alright. Atshela uMamzimba uthi hayi ifiso zakhe seyifezekile. Alright. Seyifezekile ukuthi wathi ufuna ukubona udla nje streetwise baba. Yeah, kufanele ngibone. Yeah. So mina ngicele nangu manje 60 ukuthi angiphelezele osinawana abangasibamba. Yeah. Basihloniphile futhi nase KFC yabotha basicwasa. Yeah, basihloniphile kakhulu. Uyohola Pepsi oduma. Hamba uthatha into zakho. Yeah. Amthatha into zakho. Khona nemeshi. Thank you. Yanko. Yodla ke fani. Ambodla ngala. Takela. Samsonda ngala. Sidlela phakathi KFC. Sidlela phakathi. Asiphumi. Yeah. Asiphumi. Uzomupha my sister? What? Uyaphana uPepsi oduma. Vele udle wedwa. Uyaphana uyaphana ngempela. Wayijabula buhlungu ngapho. Hayi.
nazo bose simamzimba wathi ufuna ukubona udla Urish. yeah ayikhala othi osebenza nje namhlanje azi yakhala ziyakhala ngimambela kancane ifoni bese yena othi osebenza nje ziyakhala Yeah. manje imali yakho izolo uthe uyokhokha uBhebsoduma uthe kade ayokhokha la kahlala khona la kalala khona Yeah. sekade ayokhokha yabona kusadla kanje lo 20 rand lo walo sisothe ucele kubo anonymous othe nje cela ngikunikeza u20 rand wenze noma ngabe yini but lene yabo 100 rand ufaka ubhuti lo bhuti ose Cape Town lo 20 rand ufaka umunye ubhuti naye kulezi indawo ezile kude sizobeka ne hambe yophanda uzodla la uhambe yophanda ubone twenza kanjani Yeah. njengoba ngithi ngifisa ukuthi uye kuyimpucuze ngoMaskandi Festival ufuna siyihlele indaba yakho Alright. ufuna siyihlele so nje uzohamba uyophanda lene ngalani mawulokhu udana ufika nje ngikubona ukuthi ulambile kusasa kuseni njengoba kumanje uyabona ufika usashayekile ufuna ukwazi ukuthola ukudla ungathathi yonke imali ngithi Bhebsoduma nawo 50 rand nawo 40 rand yabo ekugcineni ayikho into esiyenzayo yaphambili lapho ke yabo Yeah. kanti ufuna kubonakala umehluko ngithi nazo usizunjani nje ukudla ugade umuntu omuhle kanje Ngizizwa nje inhliziyo yami ikhala tithi. inhliziyo yakhe ikhala kanjani ikhala kanjani inhliziyo yakhe Ikhala tithi. ipempempe Hey, impempe. usazoyikhanda abantu bathi kanti leya mpempe ibonakala siyiphuma ibonakala ingena Beli talent yakubhalela umuntu esheshe. yeah elibanga Talent elami. yeah cha wafethu naye imali yaBhebsoduma uyayidla kamnandi yabo yeah akayibhemi into akayishayayo nje into encane enkantini kuphela noma libhora nje mesho ukuthi ushaya enkantini kuphela yeah so imali yakhe ke uyisebenzisa kanje nabanye abafisa ukuphosa bangaphosa kwiCapitec inamba imibhayo umuntu mephosile ngithathe ngiposte kwiFacebook page ukuthi siyabonga kubani nakho sephosile bese sisebenzisa kanjena ke imali kaBhebsoduma sizobuya sizokuchecka ke Bhebs ukuthi usuqedile noma uqedile uzothatha into yakho uhambe uyodlela la udlela khona uma ususuthi thina njengamanje noma e60 sesathi ukushaya umoya kancane sobuye sibuye sizokubheka ne Alright. nazo uyazi ngithi ngiyavidorize dangisavidorize Ngiyesayihla. alright okay hayi no Bhebs awuhambe uyophanda mfethu Yeah. nazo awusabonganga phela kusesimamzimba Sesimamzimba hayi. Ngiyabonga ungidlisa itate ngagcina ukidla. Hawu uNkulunkulu ebe nawo. Ngagcina nini ukidla? Ngagcina kusemncane ukudla iKFC. yeah KFC. yakuhleka ngoba nje wavela Musathi KFC. Hayi ngoba ngiyesizwe. cabanga buka udla kamnandi ugadwe nje ozwide bakugadile Bangadi. awumkhumbuzi uthe ucelani Cela ama-Crocs. usayizibani usayiz 8 Ngalithe ugqoka wona ngashaya khona impela. Hayi ngqondo impela ngizokuphosela babes. azo okay buka Bhebsoduma hambe yophanda mfethu makhona umuntu onebhlue engasaqoki Hayi ngiye ngala. ya la ufuna ukuya khona Hayi sekulula manje. ya awubala lolo Bye bye. u20 rand akho ukhohlanga